Lokhu kwelulwa bekusebenza kuphela kuma-license ezimoto, izimvume zesikhashana, izitifiketi zokulungela ukuba semgwaqeni kwemoto kanye namakhadi okushayela. Njengoba usuya ngasemaphethelweni nje umnqamlajuqu ukuthi abashayeli bavuselela izincwadi zabo zokushayela, umthelela odalwe yimigomo yokuvalwa kokusebenza kwezinye izinto ezweni ngenxa ye-COVID-19 usobala. Kunemigqa emide kanti sekuseduze kubahlubule nasemoyeni lokho kwenzekayo abantu abazovuselela izincwadi zabo zokushayela. It's easy to do for online booking. You wait about 2 weeks before you get your booking, but thereafter the good service stops. You stand in queues for goodness knows how long. This is my second day standing in the queues and I'm not getting anywhere. The renewal has been slow when we know South Africans like to leave things for the last minute. Having a problem with COVID, we're not operating with full capacity because we're trying to also to prevent infections. Labo abafaka izicelo zabo zokufundela ukwazi izimpawu nomthetho womgwaqo, ama-learners licenses, nabo banemizwa ehlukene ngalokhu. Abanye bathi kwakulula ukubhalisela ukuzobhala, kanti abanye bathi abajabule ngendlela ababhalisayo abenza ngayo izinto. It's been very frustrating from the moment I walked in here, and can also say that at other DLTCs it's different. It's different from another one to this one. I came here, I made an appointment for my learners online and I was told to come and pay it. Upon arriving, I was then told to fill out a whole new application form to apply for my learners. Ezinye ke kodwa izikole ezifundisa ukushayela sijabule ngendlela izinto ezihamba ngayo. On our online platforms, we will create space where driving schools can book for their people. Kunemizamo eyenziwayo yokwelekelela laba ababhekene nezingqinamba zokuvuselela izincwadi zabo zokushayela.